Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Baba Msilegu uthike uyabonga kubantwana bakhe ngoku understanda i-vision yomndeni njengoba sebenza ishow Izingane Zesithembu. Mina ukuzonikeza le update ngoba inegama la Sne. Bengitshelile kwenye video ukuthi njengoba kuze Izingane Zesithembu isho le yama-siblings yenziwa ingane zakaMseleku, laba abadala oqala uSne, alandele uMpumelelo, alandelwe uLwandle, alandele uMpilo, alandele u-Abo. Labantwana bawo-5 mangaphosisi, babili abanomama oyedwa. Hey guys, asiphumeni-ke lapho. Isizathu sokuthi nginikeze le update ukuthi ubaba uMseleku selifakile igama la Sne. Ngizofuna nje njengoba ebhalile uthi I'm so proud of my kids, starting from Sne Nhlanhla to Abonge Mseleku for understanding the vision to live and make a mark. Kugida idlozi ke manje. UMseleku kwenye season yakuthando nesithembu, ingoba ngizogcina ngimxoxelile le movie yamfundisi. Ube umfundisi bekhuluma nge-healing hands, izandla zakhe ukuthi ubethandazela abantu. Ngiyakhumbula sangena imizi ewu-2 okakade imizi le ahambe kuyona eyobathandazela. Njengoba uthando nesithembu selihambe bafika ku-season 7, izinto zijikile. Kunenye episode la uMpumelelo wayecela ukuthi ehambe eyodlala kwenye indawo as u-DJ, athi ubaba uMseleku into angahambisani nayo kahle because bayakholwa, so akufanele bebe sezixukwini ebusuku, bebe kubantu abaningi nje. Ubena leyo Jane ku season 2 and 3, angikho sure ngo-4. Sekujikile ke manje sekhuluma ngedlozi, uthi nje la ekugcineni kugida idlozi ke manje. Okusho ukuthi sekunezinto ezivelile engathi sebegxile kakhulu ngapha kwidlozi. Ngingazi-ke noma umfundisi lo fana nabafundisi baseZion, because eZion ngibona abafundisi bakhona banobusangoma, banobunyanga abanye. Yeah guys, ileyo update akusiyo nje into ekutheni uSne bamfakile, bebengakafaki-ke isithombe sakhe yedwa no-Abo yedwa ngoba baqale ngoMpilo. Why bengaqali ngoSne? Ngoba uyena omdala, beze ngoMpumelelo, beze ngoLwandle, kuze uMpilo ugcina u-Abo. Kodwa-ke ngoba bamfakile-ke uSne Nhlanhla nalapha yakuthando nesithembu. Guys, asikhulumeni iqiniso, mina nani siyahleba. Yabo uthando nesithembu kuno 50 or 60% wedrama eyenziwa amakhosikazi ngezinto futhi esingakwazi ukuyiconfirma phakathi kwamakhosikazi ngoba eyaba indaba ilobi ijika. First girlfriend, I was here before, kwasha kwacima, abangani, yabo amakhosikazi. Kufike uSne, nakuba impilo kaSne ingakashintshi njengoba ishow iqhubeka, kodwa uSne ufika nje abe uSne nesiphithiphithi sempilweni yakhe besinika. Futhi ngabe nje mase uthando nesithembu goqwa bembale uSne ngoba uSne uyawaletha ama-views kwishow. Mina ngikhuluma nani-ke, thina babukeli beshow, angikhulumi nomndeni, khuluma nani ukuthi uSne mayevelile i-episode izophela kukhulunywa ngoSne. Akugcini lapho, baze abantu bemfuna ku-TikTok befuna ukuyomtshela iy'ndaba zakhe, ungasazi ukuthi sekwenzakalani-ke manje. Kodwa nje uSne kuyingxenye yakuthando nesithembu futhi kuyingane kuthando nesithembu, uSne ulandelwa ikhamera. uSne phela saze sabona ukuthi ushiye indlu ingcolile. Asazi-ke labanye abantwana ukuthi bona bakhuthele kangakanani, basiza kangakanani ezindlini lezi abakuzona nomama. Kodwa uSne siyazi ukuthi indlela uyishiya ingcolile. uSne yamlandela ikhamera ehamba emgwaqweni eyobona ingane.
nje uSnake uThando Nesithembu futhi uphambili kunabo ukuthi phela ishow ikhuluma ngothando nesithembu, kodwa nje masingabe sikhuluma iqiniso sithi content yona leyo storyline uSnake kulandela amakhosikazi. Ngelinye ilanga amakhosikazi kulandela uSnake, kodwa i-episode enoSnake kuyakhulunywa. Bese ngisho nje hhayi ngomoya omubi nawe ungayithathi ngesinxele. Nazi-ke izingane zesithembu ziyabuya ngomhla ka-5, bazobuya-ke neyabo idrama abantwana. Mina-ke into engiyithanda ngale show ukuthi umnakwethu lo wangempela, aba-8. Akufani nalo wakuMzansi Magic abantu akufani nalo mnakwethu eniwubuka manje. Lo abantu basale bethi engabe beku-8 noma bekunjani, mhlampe labo sisi babiziwe. Lana siyazi kunaney'ngane eziwubufakazi ukuthi umpumelelo nalabo sisi akanabo babhizi. Ngibonge-ke ithuba, ngibonge ne-support. Bye.